Le eyami ithi mina ngicela ingoma kaNkosenhle ethi Khala Zome. Zathi mazisha zivumelana lengoma insizwe engangoshwe nazo eModabi zehla ilandelana kweyithupa ziyokugwaya inyembezi kumdumiseni Mfoka Mkhize. Wathi Mfoka Linda Mkhonto, sengineminyaka e15 zinyanga ezine namaviki amabili ngaphezulu ngasamazi ngezothanda wami. Uthando lwakhe enhlizweni yami soze lwabuna njengembuya. Uthando lwami naye lwalundiza phezulu njengezinyoni zezulu. Kwabuye kushayela izikhathi esihlezi phansi kwesihlahla singasadinge umuntu wesithathu. Sesenqabela ngisho impukane uqobo. Sibukane emehlweni kwengane nestick sweet. Ngimdlale ngenkotha kwengqanga iphuza amanzi athambe njengodamatisi. Maqede yangivumele ngizidinge ngenhlalo evuthini. Oh ngiyasikhumbula lezo nsuku. Igama lothandiwe wami ngubonge wakashonge ozalwa le eShowe. Uma ngicabanga ngaye inhliziyo yami inqamuka 10 pieces. Angazi emhlabeni ngiyofanele ngiphumule ngoba nala angiboni ngiyoke ngiphume. Ubonge ngaqala ukumaze semncane safunda isikole. Wawumakhelwane wami nasengiphumule esikoleni ngoba vele ngangingaphambili kancane kuyiminyaka. Ubonge wayenesoka lakhe elalaziwa kubo igama lalo uSipho. uSipho wayemthanda kakhulu abazali bakaBongwe ngoba wayeyipho esayisebenza enemali. Bethi uzolobola uBongwe futhi nguye osomqhuba naseyifundweni zakhe euniversity. uSipho wayengenayo impatho eqonywe dakwe eshaya ihlukumeza uBongwe wazophelelwa yiuthando. Washo ukuthi nami ngalezo nsuku ngangayibekile phansi ngishela. Phela uBongwe lo kwakuphuma la ngasikothe wentombi. Ngikadla ngazo zonke ngingasalali ngincinda ngikhifa ngigafula ngihamba inyanga ezayidumile obheseni. Savumelana ngokujola sifihle noBongwe ngoba wayesaba kwaluSipho futhi azikahle nokuthi abazali bakhe bangamqosha nokumqosha ekhaya uma bengeza ukuthola sathandana uSipho. Sathandana sathandana uBongwe wagcina esehluleka ukufihla. Wamitha bayixoxa umakhelwane yaze yofika kubo le ndawo. Uma kaBongwe wangingquzela ngo7 ekseni wangenela endlini. Wathi Mdumiseni, awusebenza ufesa umakethe uqana nensango libale ziginci. Awuna future. Cela uhlukane phansi noBongwe. uBongwe akayona itype yakho nengane futhi ayikhulelwa kuyona neyakho. Le ndaba ngicela iphele namhlanje ithi nya. Mina ngazana no10 ingabe ebulala abantu ebarenkeni ngabe indaba zalutho. Uzofusha insango silamba indini. Lawo magama mfowethu ahlala kabuhlungu enhlizweni yami. Kwaphela 3 weeks uBongwe uyivalele endlini. Ifoni ngangingenayo ngasakhona ukumbona. Ngihlalela ovalweni ngicabanga ngenyathelo engathathwa uSipho uma engezwa le ndaba. Ngibuye ngicabanga namagama alikhuna eShowe kaBongwe yini. Kwathi ebusuku ngoFebruary 1999 mhla ka7 ngangihlalele endlini yami ngibhemela ugwayi wami qeda ukugeza. Ngizoqhuma isibhama amahlandla amabili. Uma ngithingalalisisa ngezizwe lomuntu esifazane ekhale memeza ngosizi.
Achuma aqala azokuseduze ngacosha ucelemba ngequthango yimloya ngilibangise kwabonge. Phela uyona muzwa useduze wasekhaya futhi kwangenamfana kulo. Isango laluvuliwe ngangena egcekeni kumnyama liyana ngiboni nakahle ngaqonda ngiwendlini enkulu la wakhanya khona. Ngathi mangikudla udonga ngiya ngasemnyango ngahlangana nesibhamu ngahla phansi ucelemba ngacosha sona. Ngithi ngiphakamisa amehlo nangu usiphulele gama enqemnyango yophe ekhanda udubulekile. Ngabamba isibhamu ngezandla zombili ngameqa ngangena endlini. Fica ubaba kaBongwe noma kaBongwe noBongwe bonke badutshulwe balele phansi. Ubaba kaBongwe noma kaBongwe base beshonile uBongwe lele emsamo equme balisa. Ngalahla phansi isibhamu ngaphuthuma kuye emsamo ngambamba ngambeka esifubeni. Wathi uBongwe Mdu, angimazi ukuthi usipho le ndaba yami nawe izwe ngobani. Uvele wangena la ekhaya wathi simenza isilimo usezwe konke wadubula ubaba wadubula umama kanye nami wayeseyidubula naye. Ngendlela engilimele ngayo ngiboni ngisawusinda. Kodwa konke okwenzekayo ngicela uhlale wazi ukuthi ngiyakuthanda. Kwasho lokhu uBongwe waqeqisa ikhanda ngoba kuphela kwakhe. Ngathi ngisamazwe yilokho ngikhala ngididekile sengigcwele igazi ngezinto engiqhamukela ngemuva engingqamula imisipha emlenzeni kanti inja. Mangithi ngaphenduka ngahlangana nesibhakele sangishaya ngingalahleka phansi. Hawo ngiphuthuma ngibaba ngomphimba ngifaka uZankosi amaphoyisa. Athi unelungelo lokuyitholela ummeli mongama-afford zokuthola uhulumeni. Umusolo ecaleni lokubulawa kaBongwe abazali bakhe kanye nesoka lakhe. Isibhamu esasibulela abantu satholakala ney'thupha zami. Abantu ababedutshulwe ngekho noyedwa ophilayo wayengasho ukuthi kwenzekile. Ngangingenafakazi. Imantshi endiyayifunanga nokukhuluma into eningi yavele yathwala izandla ekhanda yathi wena lo Nembeza wena phelile ngiyafinish. Wena bulala zonke ayikhona Shalombewu man. Yathi izongenza isibonelo ukuthi umuntu nomuntu ocabangayo ukwenza into efana naleyo ngenzile. Cabange kaningi. Yavele anginikeza udilika shele. Skate bafetha into ubhebisa mfowethu.